Iceland. Iceland akukho. Ngeke ukudlula abantu emva kwami. Bathi ngizama ukuba-block. Awushayi i-dab. Kumbe kanjani kanti dab? Kanje. Udlala ubhobesi phezu. Uhle kani ngoba wena uthi angishaye. Looks so beautiful. Thank you. Sengiyenvezeni guys. Mabele. Ay bakho mabele avelile la. Cela ukubona umngani. Oh, it's this. Class Bahlezi bacabanga ukuthi utshwala. Kuyengathi uyapromoting stuff. was it to be guys. Monday my love. Sending love from Nigeria. Kosia mama Nigeria. English darling. Thank you. I book guys. Go full and July sending close to 200. Okay, but it's fine. Azamuhle ngiyabonga siya. Sing ngekhathi njalo. Mina yazi ukuthi yodwa into engangenza ukuthi ngikujikele la. Crush yami hayibo. I love you sis. Thank you Mhleza. Kazi ngiyadabulisa. Inle guys. Ngenzela ukuthi ngishaye ngempama la. Ngifake impama la umuntu ongisukelayo. Siyashesha ama-comment wenu mfethu. Kasi ngifungena ngala nje nona. Sinama Ingaze ngibone ubhubesi la. ulive ukhona vele. Yey, la izinto ey'ngaka shembe. Kwemma. Ayibo. Izinto ey'ngaka mfethu ayingeke. Amgani bese izinto ey'ngaka. Hayi, wena selokhu igcwele kumina la. I thought awusekho manje. Uthini lona? I thought Muhle lapho ngiyabonga bengithi mhlawumbe ukonto showroom. Yo ayes ngiyabonga. Ahlophe isinqa lapho. Hayi sisungifuqa ngaso ebusweni. Angimazi ukuthi ngisenze njani lapho ngikubonile kumemulo ngesabatha ngasawubingelela. Ngobani usabani? Because mafethu angisabisi nje. Yazi ukuthi angisabisi. How are you doing? I'm good. Kasi ngiphuzi lo yakhe ngomnandi kade ngithi. Hayibo. Welavo. Uyangibuza yini ukuthi yini engangijikile? Ngingayenza ukuthi ngijikele. Iyodwa nje la. Iyodwa uyabona nawe. uNkulunkulu wasemhlabeni. Nabahle udada hayibo usihambile nje kwamuntu wenze ama-lashes wakho. Okay, ama-lashes wami ngikwenze kuntombazana lapha kuRussell. Abangu-100 rand. Untombazana kuRussell kuthiwa umashasha on TikTok. I think umashasha. Uyazi. Uyayithela induku mama. Thank you. Kontombazana kuthiwa umashasha. Mangazi ngayibona ku-TikTok then kasi ngayifonela how long at this account. The account ngabanayo since 2022. Yeah. Usuzophela futhi nawe. Yeah. How did you get half a million so fast? Because angazi kanjani yazi mina ngabe ngibuza nini because nini ngikholwayo. Omunye naba ku2 because azingikhumbula umngane nami kanjani bafezi kuTop Breeze. Ngikhumbula bafezi ngibona nje bafezi kumbula umngane wami so sweet. Ngiyamkhumbula uTop Breeze bafezi yo. Ngiyamkhumbula kodwa ngihleli nolaka la ngihleli nochomi yami la. Lapho ngiphuza into yakhe. She's not aware ukuthi ngiphuza into yakhe. And waiter sebeya ngibuka bayabona ukuthi ngiphuza isiphuzo sakhe. Lo msana ngiyamkhumbula kusala umngane wami bafethu ayibuka ingeke.
Siyazwela manje. Siyazwela. Bafethu ningayi ebeach kushisa. Nizobuya ninjani? Ukukanti ngisesilungwini. Ngeke bagcwele abantu emasoko never expected your voice to sound like this. I thought incane kakhulu. Hayi ngeke mfethu. Wayisho kanjani? Ngisho bafethu ngiyamkhumbula bafethu umngani wami. Cela futhi niyazi nenjani i-comment section yakhe nihambe niyobhala ukuthi unomzamo uyakukhumbula. Hayi ngeke bafethu ngeke. Ngiyamkhumbula cha ngikhumbula khona ukuthi uyangithethisa cabanga. Ngikhumbula khona ukuthi uyangithethisa. Abangoma manje ngikhuluma manje ngabe sethi indaba ube live ngikhumbula lokho cabanga. Uthini lo uMadladla i-comment eMadladla ngifuna siye nawe ngingasho asesilungwini hayibo love hayibo mfethu ngiyakhuluma bathi meluze shuthe ngamasumu nina khona bathola amasumu yakashini la baletha amasumu esigqoke thina. It's just that mina ngathi ngabhukuda mase kupholile mase kupholile ntambama ngathi ngabhukuda ngaleso sikhathi because ngizobhukuda nefethu kusashisa nowayikhaya angeke phuma usumnyama yabo nje ngoba ngigqoke le ngubo ngabe sekunoline la awungeke so I can't kumele besiphe vele ngeke bafisa basipheni your skin thank you ama-products NNN Organics lawo engangaposta ngawo. Mina vele most 10 years usanginawo ngishikile ngisho ama-stretch marks ngibuzana uMadladla la uzongitshela kodwa uvumo semathumbeza uyilento ocabanga ukuthi yiyo. Thank you guys kuyashisa uyabila ukuthi nendawo nomzamo hayi bo ngisesilungwini. Umuhle nice dress ngiyabonga guys le ngubo le yazi ukuthi ngayiphiwa umngane wami uMambomvu guys ngayiphiwa umngane wami cabangani ngayiphiwa nje uchomi yami angithi thina if like siba nabangani abasithandayo so umngane wami wabona ukuthi no le ngubo le mngane wami iyangimpintsha mina and then waswayini yami. Are you from Swaziland? Yes, I am. I love you. Thank you. Awusuke emathumbeza osiyibone kahle ngeke ngisekhoneni inkinga ngisekhoneni abantu bakhindile bathi hayi nomzamo hello ngisekhoneni inkinga so ngeke uzuyibone but ivulekile la mhlanje yabo ivulekile so WhatsApp number yo nangizothi number I'm gonna say guys ngeke because ngeke number but I am not the type of yes ngeza can you speak Swati? Yes I can. I because Florida no I'm not angeke Florida moni lopa no angeke Florida angeke ngitshela ukuthi ngifuna abantu bazongibulala so I can't futhi guys ngizosheshe ngubale live yabo ngoba ku 12:33 ngo-12:40 ngiyavala reason ngoba because khona umuntu manje ngimfonela rest in peace hayi bo ngisho kanjalo bangifuna phansi guys. Hello.
kuyaphansi kanjani mase bengibulala ngeke balungela kuwena abakhona ngoba ningivikela nekuphi ngomuntu mase ufike ngibulale la ngeke nezimina nilokho nje waqeda ngani cela uhambe contact inamba ekuyiposta le yakho khona video engayiposta ila ma-products ongasebenzisayo yabo and then cause bukani angifake filter mina yabo ko-filter la so umane ubheka le ama-products trust me guys ayasebenza especially for i-dark inner thigh and for i-dark inner thigh you could use mana kuzo oh Hey, baby, hlala lapho ngithola. Kunqub. me umngane wami muhle bafethu yibona Kuthi nomkhaba nje. bewenze live nje kodwa into yazo post lace yangibora kunalokuthi nawushukela oh nje idonti khona mngane umhlangaritha hayi khona into nje cela kubona umngane so beside eating what do you actually enjoy well guys ngithanda ukutravel ngakho angiboni manje ngoba nginganayo imali noma nomngane wami ngikhathele kodwa manje sawona yes guys cala ngicontact leya number leyani for bafuna for ama-products wena vele uyaqhubeka okay where do you do your lashes guys ngiwenze town lapha kurasel kodwa something else sengivele ababa manje Abo manje ukhayele lapho esendlini. really best so anti dessert como asahalel stay one then we share dokubuza le okay cela ungipa ana nothi order niphi nje enye beside engemnandi beside la Okay. enoshukela it's fine kodwa ongekho too much Okay, brushing face, but using short glasses, so you use whiskey glass. Otherwise, now my car is like my car is okay, so now. ongipha le paint me I think it's yeah Okay. yeah Now you're giving whiskey glass. okay cela ungipa ngiyengizwe Dapheth umuntu mhlawumbe uthola ngisho umende ngoba first mase ehlala kanje emhlanga awurelax uraself isalon i-Dream Beauty Salon ufike ucela umashasha kuleyo salon leyo thank you Kodwa ngi-right. angiyifundela into enoshukela bese ngiyenza nje abangabona bethu guys yazi cute imenyala ekhaya hayi le usufika isibhadlaza esigaka oh sepage Ngayo. hayi baba indlala izitakane kufike kuthiwa ukuthi ukudla le sazolethwa njengake ama-drinks Bayibhayibheli. Exercise. shipa i-charts namathelo udongeni hawu keke
ngithi nakhumbula ukuthi ngithe ngo-12:30 ngo-12:40 ngiyawuvala lo live ngaze ngiphelele ibhetri phela guys bangahlanjela la belungu ngoba ngenaphakathi kuyaphakathi kuyashisa ukuthi umoya mngani wena awungenza u-order for uyeke usuzwe lelo kuhamba ngibona bafethu ukuhamba nabantu abanje ngiyabonga guys ngizovala vele lo live akusaphithizeli imagine ukuthi khona abantu ababhuda ngoba lishisa kanje guys and bayabubuza bazoba njani and ba-enjoya mfethu yongeke fana sihamba nje social media yabo le nto engiyifaka ogqobisa sakwifaye wena oleshisa uyifakayo kodwa kahle kancane njengesithembiso bahlali ukuthi ngo-12:40 ngiyavala live so bye angisakwazi nokubuka into eyi-right la lokhu khona nani kheke bahlali ngomgazi wokuzalo angikazi ngoyuza bani